uma ufuna ukusibulala isizwe siphele sonke nya finish siphuce imvelaphi yaso senze leso sizwe sikhohle ukuthi singobani uzobe ususinqobile. That exactly what white people did to us as Africans. Basenza sakhohlwa ukuthi na sa adopta okwabo. Hey, hlungu ne? And to your surprise, baningi abantu abamnyama basakholwa ukuthi lento esafunzwa yona abelungu iyona mpilo. Baningi abantu bakithi abamnyama abasabukela phansi ububona ngoba lento yambe uyabona. Hey, lento yobuhlanga abafowethu nalento yokuyicwasa sibukele phansi ngoba uSteve Biko wayilwa kangaka, ngoba uMartin Luther King Jr wayilwa kangaka, ngoba uNyerere wayilwa kangaka, uThomas Sankara eyilwa kangaka, uIbrahim Traore namanje usayilwa. Hayi yenini, the reason why sagcina sesinqobekile kanje ingenxa yokuthi ababesiphethe ngaleso sikhathi bagcina bavuma ene zafakwa impande zokuzizonda nokungazi understand thina singabantu abamnyama zajula. Abelungu bayakwazi ke lokho ukuthi uma ufuna ukumbulala umuntu umphuce ubuyena, mphuce ekukholelweni kulento le azalwe eyiyona ngokwendalo sokusumqedile. Do you think uPresident Cyril Ramaphosa uzoyisayina iBallot Bill yonke iphelele ngoba lokho esayina ngekhawu nje? Ucabanga ukuthi uzoyisayina? Ithi ngikutshela, as long as iDA isaselaphana ngeke azayisayine la baba iBallot Bill, kuzoloko ukupostpone nje. And I'm afraid because isikhathi, the days are drawing closer and kubuya sengathi ayikho into ezokwenzeka, asizwa lutho, no feedback, no nothing. Into abamngayo iDA no Freedom Front Plus no AfriForum, into abamngayo yodwa ukuthi as long as isignature ingakayi lapha bona bahappy abanandaba nokunye, whether uyayiprolonga lento, uyayidelaya, uyenza kanjani ama excuse akhe athini kwipublic, awanendaba lama parties la ngisando mention manje, as long as ingasayinwanga bona bahappy. Because phela ukusayinwa kweBallot Bill kuzobe kusho ukufa kolimi lweAfrikaans in particular. And bakwazi kahle lokho. And believe me, ngeke bazibakuvuma. They will go to court ngoba beshilo nje. They will go to court and guess what? Guess what? Inkantolo izobavuna. Bazokwenza ngamabomu ukuthi inkantolo ibavune. Ekubeni umthetho nokuapprove nokusayina kweBallot Bill kulandelwe yonke imigudu efanele, kodwa iConstitutional Court isengakuthola ku wrong. And nathi sikubelieve futhi lokho. Masitshela. Today is the 17th of December 2024. It marks exactly the last day of a grace period le president abanikeze yona abantu aba-own ama-tuck shop. Kumele bawabhalise ngokusemthethweni namhlanje, umnqamla juqu unamhlanje. Guess what? No one is saying anything about that. And nakusasa, I mean by kusasa kuzobe kusekhona thousands and thousands of spaza shops that will be operating illegally eMzansi. Siqhubeke zidayisela izingane zethu izinto ezizibulalayo. Nobody's going to be saying anything until kuze kushone izingane ezo4 ezo5 kuphi, then bese uhulumeni yakhuluma. Uke wayizwa ithini AfriForum ngokufakwe izingane emalokishini? Uke wayizwa ithini iDA, Freedom Front Plus, ukwayizwa ithini wena ngoku-operator kwama-tuck shop illegal lawa, particularly lawa abantu bokufika? Uke wabezwa bethini? Ngeke baze basho lutho because abekho affected bona. Mhla waqala wabona ukuthi umlungu uconcern ngaye nekusasa lakhe kuphela yobuvukile la ekhanda. As long as ungakuboni lokho khohla. Umlungu anendaba nento ethinta wena. Akanendaba nento ethinta wena nje, akanendaba. If you get a chance, uhambe uyolalela i-podcast kaMashela no DJ Sbu. Kahle i-podcast ka DJ Sbu, interview ka interview Mashela. Luyamchita
ukubeka kucaca ukuthi i-ANC ibafeyilile abantu abamnyama. ANC was given a chance to uplift the level of education of a black child. How many schools have been built to date since 1994? How many universities has been built to date since 1994? Kuyaccount ukuthi uma kuthi khona university eyodwa noma amabili akhiwe nge-era yiphi yona. Ake sithi nje mhlambe since 2017 kuze kufika namhlanje mangaka ama-university aseke akhiwa. Ama-university ngokusho kwalo yamjida, and I agree with him, uthi ama-universities afana no-vets, they were built to educate iy'ngane zabelungu, particularly English speaking people. Kuthe ngokuhamba kwesikhathi ama-Afrikaner abona ukuthi hayi siyasala phela, kwaqhamuka ama-institutions afana no-Rhodes, kwaqhamuka ama-institutions afana no-UP. Kube sekuqhubeka njalo ukwakhiwa kwama-universities, sesibona o-UJ njalo njalo namanye kama-institutions abekhona. Nale kithi kwaZulu kwahamba yaba khona le nje yase-Scottville yase-Pietermaritzburg, it was for white people, then le white people, English speaking people, then bese kuthi le ethusini Howard College campus kwakwe yamabhunu, bese kuthi le yangale ngokuhamba kwesikhathi iWestville kwase kwabe yamandiya. Kodwa nakhona wonke lawo ma-institutions angakhelwe thina bebala, yabo. So bayaqonda belungu ukuthi kubalekile ukulonda ulimi, kubalekile ukupreserve what you are, whether inkolo, belief, usiko, culture, no way of life, anthropological perspective masingase si draw from that angle. It's very important. So ukusayinwa kwale Bella Bill kuzobe kusho ukufa kwe-Afrikaans. Ukusayinwa kwe-Bella Bill kuzobe kubanqinda amandla ekuthenini bangabi ne-full control yalezi izikole efana no-war school njalo njalo, izikole zabo lezi abayicontrolayo. Okunzima ukungena kwengane kadakhi lapha, kunzima, it's difficult ukungena kwengane emnyama kulezo izikole, kumqansa. Kodwa kulezi ezinye ngiyacabanga ukuthi kulula, ngifundanga ke kuzo, so I wouldn't know much. Nami nginakho ngikuthole nje sengikuthola ngendlela cishe kulezi zinto ezingihambe ngiyifunda nami. Kodwa nje uPresident Cyril Ramaphosa, knowing him, uyigwala, ngeke azayisayine leya bill. And njengoba engeke azayisayine nje, akunamuntu omnyama ozomyisa enkantolo. Ungizwe kahle, akunamuntu omnyama ozomyisa enkantolo. Kahle kufuze kuba the so called black forces bayamyisa enkantolo. Isikhathi phela siyaphela, the grace period is fast approaching, is drawing closer, and asizwa lutho, no update, no nothing. Instead sinokuzwa mhlambe i-Newsroom Africa noma sizwe SABC ilokukhuluma nakhona futhi abayikhulumi kakhulu. I-ENCA ke yona akayikhulumi, ivale nje phansi, angithi vele yonke into ivuna bona lapho, yabo. Alikho iqembu elimnyama noma elabantu abamnyama eliyoyisa uPresident Cyril Ramaphosa enkantolo limise for that. Alikho, I bet you alikho. Lele lami ikhanda leli kwasho uJoe udla ngaligwenyi, yabo. I-EFF yona okufuza uba ikwi-forefront. The reason why I'm mentioning EFF on this thing and I'm putting them on a spotlight is because they've been there for quite some time. They've been there, done that, man. They are experienced when it comes to such issues, such cases. Uzokhumbula case ase Clicks, uzokhumbula case ase Discam, uzokhumbula ama case ase Mafemini. Kwazi kwaduma lento yokuthi nini uma nisenkingeni nina niyayikhumbula i-EFF mase ninenkinga nabaqashi nabelungu beni lapha Mafemini, kodwa uma kumele kuyovota niyakhohlwa i-EFF. Izinto enjalo zinga-uplift i-EFF inyuki yephezulu, kodwa thina ngoba siyithi siphinde siyicindezele the very same EFF. Kodwa na i-EFF ngiyayi-challenge manje, I'm challenging them ukuthi abathatha uPresident Cyril Ramaphosa bamise enkantolo. Angifuni ukuthi abasebenzisane nobani ngoba ngathi sekhona ukuxabana phakathi kwabo nabanye, yabo. Kodwa EFF should be leading, should be in the forefront when it comes to doing that, advocating for black people's rights. President Cyril Ramaphosa ngeke azenze lutho ngeBella Bill, ngeke azayisayine, ayigcwalise yonke iphelele, ngeke. Ama-spaza shops oyithulela nje ayivale phansi, futhi akekho umuntu ozombuza.